Iye future wife. Hey uzwazi ukuthi kubekela into ezimnandi. Ungaqala ngokuthenga iteki leSteve Modern. Hawu selikhona sekukhona iteki lakho. Nguthengelile ilinde wena dali. Uyothi nje mawufika nanti likhona ungazi ukuthi ngeyifake original nanti. Selikhona diye ngizisondela woza kumaleni ngicabasha woza ku-NSFAS nawo nomlomo wakho uthufuzelayo uzoqabulela wona ungabangisa umuntu selikhona iteki lakho leSteve Modern ngithi woza ungazi ukuthi hayi ngisafuna leli iteki inkosi ya cha umyeni wakho sekuthengelile woza nanti iteki leSteve Modern sekuthengelile umyeni wakho ngithi nje kuwe lapho khona la uzulazula khona angabusanga nakhanda lensha ngithi woza hayi inkosi ukuthuka ngithi kathi angabe uduke uphathwe kuphi ngithi woza nanti iteki leSteve Modern kukhona ungathi ukuthi akubonakali kahle nakho kubhaliwe nangapha siyabonga.